Yebo sami Hey, hey, ungathi hey. Awuthuthi. Ngazongivimba Ayikho into phela. ozoyichaza. Ayikho into Ungachaza, ozochaza ungachaza, ayikho into ekumele uyichaze. kanjani Ukwazi ukubhalela iyajola 99 for mina wena. yebo Hayi kahle shame sewudlodlobele bo. Manje awuthiyami uthini njengoba usister sekasho so uthini simisa kanjani la rings because nangu usister yamthola yakuchithela ngapho ukutshela ukuthi akakufuna awuthiyami. igama lami nguSibusiso ngaKandlovu lana bengicele iajola 99 ngibhalele ngokuthi manje ngihlushwa umkami yabona uyangijolela lana mangiphuma nje emsebenzini naye uyaphuma enza izinto zakhe yaphuma athi esontweni maye bengisacela ukuthi ajola 99 ngisize ukuthi sicazulule le ndaba. What up YouTube, it's your boy Usmazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani nathi umuntu kabani. Bafethu it's late night episodes. The king is back. Ngiphethe ume out bafethu. Ngicela uintroduce mfethu bazi ukuthi igama ubani. Hayi igama nguSibusiso ngaKandlovu. Nalabo ngibhalele ajola 99 ukuthi ngisize ngokuthi umuntu wami uyangichithela. Sure. Yabo mangiphuma nje emsebenzini yena uphuma salenza into zakhe. So indaba enjalo uzizwa ngani ngabomakhelwane ngabantu bestrati khamba bestrati yabo makhelwane ukuthi hayi wena Okay. umuntu uphuma wenza into so. Sure. Yeah. Maye awuthiyama ngitshele sonesikhathi esingakanani ujola nalomuntu mfethu? I'm for 3 years seseyivala awuthiyami. Nhlala noyitho. Hlala soyitho. Shit. Okay, so awuthiyami into engifuna ukukubuza la cause into abantu most of the time babhala bafethu but they are not sure. Are you sure ukuthi lo muntu lona mfethu ufuna sim expose? Mawubhalele mina phela usho ukuthi si expose awuthiyami. Usho ukuthi ufuna abantu bambone ukuthi umuntu onjani lo muntu lo. Yeah, nginenkinga awuthiyami ngifuna bambone yabo. Sure. Ukuthi mhlawumbe yabona uthola ukuthi udibana nomunye umuntu abesengazi ukuthi hayi. Yeah. Umuntu onjani ne? Okay, awuthiyami. So wena esayidini lakho awumbhayizisi. Mina sayidini lami ngempayizisi ngoba yonke into ngiyamenzela awuthiyami. Sure. Yonke into ayifunayo ngiyamenzela. Okay. Ngiyakuzwa ke awuthiyami ngifuna ukutshela the good news ukuthi mfethu masubhalele mina the truth uzolithola awuthiyami yabo mina ngizovama manje ngishaya investigation after investigation sengiyabuya ngikukhombisa evidence ukuthi ngithole nayi information awuthiyami yabo so wena sohlangana nami then siyiceda le ndaba grand Ngajabula awuthiyami. Okay. Uzoinvestigate ube fresh. sure mfethu vaya wena endlini manje mangishaye sonke isipani ngizokuthinta awuthiyami. Alright, Danko. ngijabula awuthiyami. Kuseba fethu it's your boy Usmazi nayizwela ume out yakhala bafethu let's go do what the job bafethu please make sure to do like subscribe comment and share this video with your friends asivaya into shy investigation danko Uzolumela kuloyo mlilo laphe basakhona uzolumela kuloyo mlilo laphe basakhona laphe basakhona awufisa ubona bona mashele ngiyafunga la singenze ubuzima basemhlabeni hlubeka inyenzi isigebe inhliziyo ayiphakelwa ngizithola la endleleni. Kandwandwe sikhulekile ekhaya sibona imbali emagcekeni intombi yethi maphuma yona inkomo yesibayeni omama bayangithuka ekhaya bafuna umakade emabhodweni kodwa wemu sabaloba babiza undwana bathi unenkani shaya one time bathi unenkani kodwa wemu sabaloba babiza undwana bathi unenkani shaya one time
shaya one time bathi unenkani uzonishisa ubabundwandwa lapha enhlala khona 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 uzolumela kuloyo mlilo lapha ebasakhona. Yo guys, manje we just got done investigation. Right now I just texted this boy with yo man, labantu they are on the move right now. Bayavaya, you understand? So right now ngihlangana nalomjita. Oh, angiboni kahle. Okay, right now ngihlangana nalomjita and then we try to see kulabantu bangakahambanga ibanga elide. So yeah, please do like, subscribe, comment and catch me masengihlangana nalomjita. Thank you. What up YouTube, it's your boy Usmazi. If top sebona ukuthi ubani ubhizi nobani umuntu kabani. This is after the investigation bafethu. Sengibe busy bafethu. Unfortunately izinto zenzeka manje. Umjita we just got off the call. So ngilinde yena manje. Zwakala awuthiyami, zwakala awuthiyami. Bengilindele umjita ukuthi ngizomkhombisa. Uthi khamba kanjani mfethu? Mfethu ngitshele ukuthi umgcine nini kumbona lo mama? Mama ngisuka namuhla ekuseni bengithi ngene nechief manje ngomshiyele endlini. Yeah. Manje masangibuya belongu bangijikisa ngathola ukuthi akekho. Yeah. Buka ke mfethu njengoba ungiqalile ukuthi ngishaya isipani awuthemba ngizokucela ukuthi ukhulumele phezulu ne bazokwazi ukuthi bakuzwe nabo labantu labo, I understand. Nje relax awuthama. Are you still sure ukuthi sichubeke nga writings? Yeah. You sure? Ubona ngathi uyadoubt. You sure? No, buka ke awuthama buya ngicela ukukhombise inanga. Mfethu buka lo muntu lo bengilokhu ngimlandela, right? Yeah mfethu lo muntu lana ungenile la. Yeah. Uyamazi lo mjita? Umjita ngomkeni. Umkeni lo mjita. So uthina awuthiyami because njengoba bengikutshela ukuthi labantu right now singabathola manje. Uthini usho ukuthi ufuna siwabona labantu? Singayike babona. Okay, asivaya awuthiyami. Bafethu, cela ningilandele singene la motweni asambe awuthiyami. Ngene nje la ngemuva. Buye ungene ngapha awuthiyami. Siyakhona lo muntu somthola phela. Mfethu lo muntu somthola, lo muntu akusiyi isikhathi. Baqeda ukuphuma la kule tavern lesindlulayo khona manje, yebo? Athi ngibright la straight. Ngive ngicheck. Ngimenzela konke endlini. Yeah. Uma kufanele ngokuya ngithola ngekho. Impahla zokugcoka nguwe awuthiyami. Konke, even nefone ephathayo. Okay, ngibona abantu ngibona okay. Shit, abantu abayihambela ngama-gown la. Sanibonani bosesi. Ninjani? Cela ukubuzana ngase nibone abantu naba. Yababona mfowethu? Yibo nabo. Laba bayithula laba batshela. Ngenze njani? Ngibhreke phambi kwabo ngenze njani? Sisime namba kwabo. Baba notice. Sizobalana kahle. Sisime namba. Imoto ezinye ezindlule granja. Bafethu ithi your boy Usmazi. Bantu bayajola bafowethu. Sina we are here to do the job. Ibona lento engiyibonayo. Okay. Ngiphume kahle lapho camera. Phume kahle. Asante. Bafethu ithi your boy Usmazi. We are here to do the job now ngumjini. Ukelo wakhe lo yana. Wozani. Holy shit. Sashimo temuva bafethu. Saba ukuthi bazobaleka, I understand. Camera. Mulani. Oh. Yini manje? Sister. Yini? Wait, awuthami. Wait, awukazi nami futhi angikwazi indaba manje. Yima mfowethu. Yini? Uyamkena lo mjita? Angimkeni. Angimkeni. Uhlangana phutha amazi makamazi. No, sister uyacheat phela wena kada, uyacheat wena la. Uyangazi yini? Uyangazi ungitshela lokho ngoba ukhamba namakhamera ngizongizwa.
mfethu ume awuthi ungibhalele la Hlangana uyazi ngimthisa Ngenzela konke. ungenzelani Why umthise? ngihlanganaphi awungiphi mosimnandi ngenze njani mina pendla khalibhali Uma ufuna ubani uthanda bani uthanda mina nomthanda. ngitholela ugayo omusha mhlawumbe ngizongenza kangcono kunawe Yeah, i-out yakhe le for iminyaka out yami umjidi uyasipana usipanela yena lo gelo. usipanela bani Wena. labantwana bakhe bona Yeah? labantwana bakhe bona ubenzela ngihla nobani Awugqokeni Sondela camera. wey Hayibo ngiyanda Uthini sesister uthini kahle kahle umisa kanjani out yami ngitshele wena kwenzakalani. Uyakena ukuthi unendoda lo sesilobhizi naye manje. Sister ukuthi ngimthulishwaleni again. Yeah? asambeni ungabachazeli Ngithola matshaleni. Yeah. No, sister phela buka. Ngitshela ukuthi unendoda. Angitshela mina Kodwa mfethu kwenzani? sifethu. Yeah? Angitshela ukuthi kodwa unendoda. kwenzani Sister uchaza ukuthini wena awufeel next for lo mjida lo iminyaka emingakwayo ungamtsheli ukuthi awumfuni. asike ngimtsheleke manje Sure. angikaze ngikuthande empilweni yami Uchaza ukuthini? ngichaza lokho engikuchazayo bhuti Yeah? ngichaza lokho engikuchaza angikaze ngamthanda Awukwazi umthande lo mjidi. Namazi angitshele ukuthi ne-out yabo. Sure. So wena wazi ukuthi nguwe out yakhe. Yeah, ngathi yimo vele mfethu ngabonga ngamdala lezi izinto yabo mina. Sure. wena Yeah. bongaboni nje wena lema actions ami Shothi manje sothi ukhethe bani ukhetha lo. angimkhethi kwayena wesuku lanamuhla kuphela Yeah? Awuthami yamuza uthini nomuntu? Oshuthi bayisisa thina soyithula sister manje. Yeah, uthi nawe nje namhlanje kuphela. okokucala wazi ngisho igama lami ukuthi ngiyakubhayizisa Kahle kahle nitholane la tshwaleni. So yala tshwaleni vele thina yabo. Sure. So manje sister uthini nanga umuntu wakho eminyaka lana nanga umuntu wasetshwaleni wena uthini uzovana nobanje ngoba sekuso. ngithiwa ngiyiwani ngibuyele ematshwaleni Uyajika. akavalwanga vele yeah Manje nanga umjida phela beyathi uhamba nawe manje. Yala mfethu umuntu lo mfethu wenza njani manje? Umthengele lapha phakathi. Ngithengele mfethu. ukuthenga amabhiya afiwe wena so ubona intombi kimi Mara sister bosuvaya mos until thina sizifika kada. bengimkhaphe yolala mase ngiyajika Suyashika manje. yeah ngiyajika Awu. Awuthiyami uthini wena njengoba ubona kuso. Nawe icherry yakho lena mfethu. Zikhulumela ukuthi kwenzakalani njengoba sekuso mina ngibhalelwe nguwe awuthiyami. Yebo wasama. hey Ungathi awuthuthi ayikho into ozoyichaza ungachaza ayikho into kumele ichaze kanjani? ukwazi ukubhalela iyajola 99 for mina wena Yeah. hayi kahle shame sewudlodlobele bo Manje awuthiyami uthini njengoba usister sekasho so. Uthini siyimisa kanjani dirings because nangu sister yamthola yakuchithela ngapha ukutshela ukuthi akakufuni awuthiyami. Wena uyimisa kanjani? Mina ngibhalelwe nguwe awuthiyami athi ngizwe ngawe uyimisa kanjani masiso? Phela mina ngifuna ngidecide lona awuthami ukuthi uyaphi usahlala nami noma uyahamba akwazi ukuthi ahambe akwazi ukuthi nami ngiqhubeke nempilo yabo. Sure. Yazwela sister uthini? uyangibuza khuluma nalo ufike naye kimi Ngiyakubuza ukuthi uqhubeka nami. Yakubhayizisa. Yeah, sekabhayisise nami. uyanqena nokuvela uqhubeke nendlela obuhamba ngayo hlukane nami Mara bese ngidala lezi izinto. zipha amabhiya amancane socathweni thatha mina hayi asenzi njalo empilweni angikaze ngithembise next uyalazi konke igama lami Mara bese nihamba sister kube mina ngivelanga mhlambe Yebo kukasikavela. yebo ngabe sebahambile chazana nafika la nenza khona izinto zakhona. chazana Sister kahle kahle ukuchaza ukuthi wena ungakhapha lo mjida wena so out. khapha akayi ukuthi ama-out kuphela uyakhapha nabanye abantu nambe ngimkhapha Sister okay angcono ngizwe ngawe ke manje because ume out ukhuluma indaba zokuthi usakufuna yayibo into enjalo. ufuna mina Wena uthini ke? Njengoba mana ubona futhi sekuso. ngokhuluma naye ufuna mina Yeah, phela Uzongenzani? ngifuna ukwazi ukuthi kalibeke kwenzani. so uyangigwintiza bongagwintiza umbhalele hayi shame iyachubana Manje umsanjani ke ngami? ebhuti khohlwa ngimi Ngikhohle ngoba ya phelile chubane should bayisisa thina soyithula. ngibhayizisa ngani ngamabhiya nje wena bozobona intombi ngikubuza So thengile out yami lapha yana. Njengoba sekathi akufuni nawe. Yeah, sengithengile mina already mfethu. So, Sithembisene ngezinye izinto mina naye. Sure. Yeah. Okay. Kuthi wena uthenge indaba ibhiya. yakho manje khohlwa ngimi Uzoqhubeka nami. ngichubeki namuntu phakathi kwena ningichazi nobabili Yo. So uyahamba sister. ya ngizojika ngibuyele ematshwaleni futhi namanje ngiyahamba bye. Yo awuthi yami askis ukuthathela isitoko. Hayi futhi angisithathanga isitoko sihambele awuthi yami. Yeah. Yebo. Should vele bese. awungazi
angazi igama lami. Uyalazi igama lami. Igama lakho bengalazi ubuzochazela msifika endlini. Manje into oyitshela abantu uthi ubusuhamba nami igama lami ngalazi hamba njani nami endlini yakho ungangazi. Sithembisele ini? Kuthi uhamba nawe endlini? Igama lami mara ulazi. Cha une drama shwe. Oh. Ngikhethe muphi umjida? Ngikhethe muphi? Uphi? Uthini manje ubhayisi? Oh, awume tu, awume. Indaba ongantshela ngalo azi mina mfethu. Lalela la, kaphe ngisho ama-hour 6 mina nawe sibonene so ukwazi ukukhomba umjida wami so. Indoda yami nedi ukuthi angisamthandi. Sometimes. Manje ngimthanda ngizobuyela futhi kuye noma 9. Oh shushu nebhayisi naso yithuya. Lalela la. Suyafeva kahle. Oh. Niyancena nokushayana. Asinele. Phela shayana ni ngoba phela mina Manje ngifana. Oh, bafowethu. Camera. Manini, wo. Relax. Awuthemba wena uthini ukhala ngani mfethu? Umuntu ophethe kungenza lezinye izinto yabo mfethu. Wangitshela ngathi wakhe mfethu. Siyabhayisa mina kahle. Wena kahle ukhalela lamabhiyo wathela Ngaphiya ngathi uthenga extra black. Imali ngisho Uthatha serious 25 rand imali. Hey imali. Sokukhalela Mali amabhiya yami. awuthi mina kudala ngihlala naye lo muntu ongimazi. Mina ngeni lapha angitshela ngazo umlomo. Waye kwamele ngitshele inkinga zami. Kade bese ngibona indoda ngo. Mina ngibona umuntu engizomreya kuphela la ku. Manje indaba yebo. Yeah. Bore yami yona wena. Yeah, bengigrey. Hlahlu uyafeba hlahle wena. Angifebi. Wenzijani? Bengitshela noGayi, uGayi neti ipenda kalibhali kahle. Ingakho ngidecide Sondela camera. ngitsholele. Sonke lesikhathi ngitshela ukuthi alibhali. Waye kwamele ngitshele. Hayi phela ngisofuna ukubonisa amaphutha akho. Manini beninganelana sicela because bese ngihamba. Ngifuna ukwenza le gram futhi nenza manje. Ya ngisho ufuna Guys, ukuzwa kahle kulani. kwenzakalani phakathi kwethu kahle Hello. kwenzakalani phakathi kwakho. Angikuthandi. Awungithandi. Phakathi kwami nawe kuphelile khohlwa ngami. Sengiright ngawe. Ne, phelile nami ngiyophila impilo thola enye intombi. Ukhohlwe ngimi. Manje uthini ngami lo mfethu ukubhayela amabhiya mina uthini ngami. Ngenze njani ke manje ke ngoba phela amabhiya sibafuzile phela mase kumele ngenze njani? Ngenze njani? Imali lapha. Ku right phela ke sengizoyithatha phi akunamali. Ona manje. Yeah, akunamali. Ani indaba ongithembisa. Hello. Awuthemba uthini wena njengoba ukhalela isibhiyonka sakho kangaka mfethu ugeli sekayavayo uthini wena? Shuthi vele into ayijwayele vele ukuyenza uba noGayi mfethu yabo umembhayizisa izinye izinto shuthi vele uhlezi emabhiyeni abhayisa ama-hours yabo ngezinye izinto. Sure. Shuthi namuhla nawe ube i-victim kahle kahle. Victim vele. Okay. Abanye abantu. Bosu uthembisile ukuthi vele uyahamba. Haya sendlini nawe sithimisene vele. Awuthemba wena uyayizwela lo mjito uthini? Hayi ngiyabuzwa ngiyabuzwa. Ende wena umfazi kuwe lo muntu. Mfazi mina ngithi umfazi ngesengihambile ngathi ngiyongena manje ngingabothu. Yeah. Njengoba sebangibuya bengijikise ngomthola lamabhiyeni. Eish. Bafethu unezwela ithi boy uSmasi rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani ngiphethe ume out ngiphethe ne out kada. Bafethu kunzima, it's late night episodes. We are doing the most. Bafethu, please make sure to like, subscribe, comment and share this video with your friends. Bafethu. Danko is thank you. Danko.